Sawubona ekuseni. Kunjani? Ngizodlala ibasketball, ubone uDasha, mhlawumbe angathanda ukudlala nami. Nangu yena. Wow, kubomvana kakhulu. Dasha, uwile epheyintini ebomvana. Ngicabanga ukuthi ubukeka umuhle, Dasha, nakuba kubomvana kakhulu. Kufanele uvumelane nakho. Kusukela manje, ngigqoka kuphela okubomvana. Obubomvana kuphela, kungani? Yebo, ngithanda okubomvana futhi igama lami nguPrincess Pink. Obubomvana, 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 obubomvana. Kanjani? Nginesiqiniseko sokuthi sizozwa okubomvana izikhathi eziyizigidi namuhla, futhi sengikhathele nakho. Yebo. Sizokuzwa kakhulu, asibaleni. Njalo uma othile esho okubomvana sizokwenza kanje. Angisoze ngagula ngenxa yokubomvana. Sizobona. Kulungile, Princess Pink. Kuthiwani uma ngikwenzele iomelette ngesidlo sasekuseni? Cha, iomelette namhlanje. Ngidla kuphela ukudla okubomvana. Masibone ukuthi yini esinayo lapha. Kuthiwani ngomapula? Dasha, Chai, baba, umapula ubomvu, hhayi okubomvana, futhi ngidinga ukudla okubomvana. Kuthiwani ngama-toast, Princess Pink? Cha, baba, isinkwa simhlophe, ngidinga okubomvana. Ake ngikusize, baba. Lokhu kuzoba nzima ukuthola ukudla okubomvana ngesidlo sasekuseni. Uqinisekile, Dasha? Bheka, ubisi lwe-strawberry lubomvana. Ubisi lwe-strawberry lubomvana impela. Kodwa yini enye? Kuthiwani nge-cereal enobisi olubomvana? Yebo, ngicabanga ukuthi kuyasebenza, kodwa ama-cereal awabomvana konke. Ungakhathazeki, nginecebo. Ngidinga ipuleti elibomvana. Oh, amapuleti ami engiwathandayo abomvana. Ngiyabonga, baba. Dasha, wenzani? Misa. Ungakhathazeki, baba, konke kusezandleni zami. Ngifuna ukukhetha okubomvana. Futhi kuthiwani ngasele? Dasha. Okusele kungena ebhokisini. Ngidla kuphela okubomvana. Dasha, kodwa awukwazi ukukwenza njalo. Bekungelula kangako. Ungakhathala ngokubomvana masinyane. Kuthiwani ngekhofi yakho-ke? Kuthiwani ngayo? Into efanayo nsuku zonke. Awukhathele yikhofi yakho? Acha! Uma uphuza ikhofi nsuku zonke, ngidla okubomvana nsuku zonke. Kulungile, phakamisa izinkomishi, Princess Pink. Obubomvana, obubomvana, obubomvana. Bheka le shot. Yebo. Isihlahla sami esibomvana esihle. Oh Dasha, ungathanda ukudlala ibasketball nami? Kuncike kukho, unayo ibhola lebasketball elibomvana. Cha, Dasha, nginalo kuphela leli. Ngiyabonga, kodwa ngidlala imidlalo ngezinto ezibomvana kuphela. Ungakhathele kanjani ngezinto zakho ezibomvana? Kodwa-ke, awukhathele ngebasketball yakho. Ngakho-ke angikhathele ngokubomvana kwami. Njengoba ubona. Bantwana, lungisani, sidlala isidlo sasemini ngaphandle namhlanje. Dasha, ufuna ukugqoka ini siye sidle ngaphandle? Ngingagqoka lokhu nje. Akukabi kakhulu. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi kubomvana. Yebo, yingakho ngiyithanda. Kulungi, ngiyabona, kodwa ake sizame okuthile okukhululekile. Ucabangani ngalokhu? Dasha, kubukeka kukuhle futhi kukhululekile. Cha baba, akubomvana futhi angikuthandi. Mhlawumbe le ikhululekile kakhulu. Cha, akubomvana. Dasha, ucabangani? Lokhu kubukeka kuphelele. Lokhu akubomvana, obubomvana, obubomvana. Kungani ungathandi noma iyiphi yalezi zingubo? Ngikutshele, nginguPrincess Pink, ngingagqoka okubomvana kuphela. Awucabangi ukuthi uyakhathele uma ugqoka okubomvana kuphela? Kanjani ngalokho? Usho ukuthini ikepisi lami? Yebo, baba, uhlala ugqoka le kepisi nsuku zonke. Awuyikhathali, ngakho-ke ngithanda upinki. Uqinisile. Dasha, uma uthanda upinki, ungayigqoka. Ngiyabonga, baba. Usukulungele ukuya kudla isidlo sasemini? Yebo. Yebo. Ngiyazibuza ukuthi ukuphi uPrincess Pink wethu. Voila, uPrincess Pink ulapha. Wow! Ubukeka muhle kakhulu, Dasha. Awucabangi ukuthi ngipinki kakhulu? Dasha, lolu thando lwepinki lwenza ukhetheke. Angikaze ngikhathale ukugqoka leli kepisi nsuku zonke. Futhi angikaze ngikhathale ngomdlalo wami engiwuthandayo, ibasketball. Futhi angikaze ngikhathale ukubukela i-TV. Empeleni, ngiyabonga, bafethu. Asibale ukuthi kangaki sibona uPinki. Kukhona ongacagela. 10. 20. Sikushilo amahlandla angu-38 namuhla. Futhi uma sikhuluma ngepinki, sinomangalo omncane kuwe, Dasha. 3, 2, 1. Wo, ubukeka kahle kakhulu ngepinki. Masenze isithombe ndawonye. Biza uPinki. Upinki. Masidlale inselelo ye-pink and black. Yeah, okay. Let's go! Pink. Wow. Sawubona. Uyazi ukuthi wenzeni? Akunjalo. Oha, nginomqondo. Hawu, kulungile. Hlala phansi. Okay. Oh, yes! Wow! Manje, bheka wena. Yimuphi umbala ongathanda? Ophuzi. Okunsomi. Mhlawumbe pinki. Bheka ukuthi umuhle kanjani. Akukhathaleki. Sekuyithuba lami manje. Ubuciko nezandla. Fantastic. Oh, yes! Bheka ukuthi umuhle kanjani. Ngikulungele ukudala. Let's go! Excellent! Chem, kuyathakazelisa. Lesi isitayela sami. Unyosi. Ufuna ukubona izibankwa zami. Nginomqondo. Wow. Masikugqokise. Wow. Good! Woohoo! Yes! Wow! Awu, umngane omuhle omncane opinki. Aha! Hawu, mamatheka. Oh, yeah, okay. Angithandi pinki. Oh, yes! Bheka i-slime yami. Ukuthinta kokugcina. Hlanganisa. Fantastic. Ngiyalithanda manje. Angithandi lezi, ngithanda ukusebenza ngemibala emnyama. Kungcono manje. Lesi yisitayela sami. Kuphelele. Uyithanda kanjani islime yami? Yeah, okay. Kumnyama kakhulu kimina. Ngithanda imibala ecwebezelayo. Ngiyazi ukuthi ngenzeni. Fantastic. Kufezekile. Kufanele ngifake umbala lapha. Bheka ukuthi sihle kanjani futhi sikhazimula kangakanani kulesi sithombe. Oh, Ngeke ngiye esikoleni ngalokho. Masizame futhi. Uyamangangala. Yini ngaphakathi? Ngiyethemba ukuthi kuyinto emnyama. Bheka phezulu. Yini? What? Yini? Wo, amabhaloni ngiyawathanda. Angiwathandi amabhaloni aphi? Okay. Lokhu kungcono kakhulu. Sekuyithuba lami. Hayi, ukuhlanza. Cha, ah, ah. Ungakhathazeki, ngizokuhlanzela lokhu. Ukuhlanza nge-Turbo Pink. Oh, wow. Ngiyenze kahle umsebenzi. Lokhu akusona esami. Ulwesithathu kungenzeka kube okwakho. Ngokuqinisekile akusona esami. Imbala yiphinki. Masizame futhi. Ukupheka. Imibala emnyama. Kuhle kakhulu. Masiyihlobise. Ikhekhe elimnandi kakhulu elivela kuLwesithathu. Ufuna ucezu? Cha, ngiyabonga. Ngithanda izithelo ezintsha. Iskeleton. Uphi uskeleton? Sawubona, sawubona. Sawubona, sawubona. Linda umzuzwana. Masikugqokise. Okay. Wow! Azikho izimvo. Okokugcina. Ingubo. Woza, uPink uyakufanela. Cha. Kwenzekile. Ngithanda ingubo yami emnyama. Kwenzekani lapha? Ngithanda okupinki, wamukelekile ohlangothini lwami. Ngithanda okuluhlaza okwesibhakabhaka futhi wamukelekile ohlangothini lwami oluhlaza. Woza ohlangothini lwami oluhlaza. Woza ohlangothini lwami olupinki. Yini? Uhlangothi olupinki lukhulu. Uhlangothi oluhlaza yilona oluhle kakhulu. Khetha isidlo esipinki. Khetha isidlo esiluhlaza okwesibhakabhaka. Lena leyo. Futhi nalena. Okupinki yikho okuhamba phambili. Okuluhlaza yikho okuhamba phambili. Pinki, luhlaza. Pinki, luhlaza. Hawu, nginawo umqondo. Ngizothatha kokubili bese nihamba nami. Dasha, kungani usibizile lapha? Asidlale umdlalo, sibone ukuthi yikuphi okungcono, okupinki noma okuluhlaza. Pinki, luhlaza, itshe, iphepha, izikele, izicathulo. Ngiyethemba bazoba abangane ngemuva kokudlala ndawonye. Yiphutha lakho. Manje sekuyiphutha lakho. Vibo, bekumele kube umdlalo wobungane. Nginenye umqondo ongcono. Ngizobakhombisa ukuthi okupinki nokuluhlaza kuliqophelo elilodwa. Masenze inqaba enkulu epinki eluhlaza kanje. Alex Vera. Bhekani lenqaba enkulu. Wow. Okupinki kubukeka kuhle kakhulu. Cha, okuluhlaza kubukeka kuhle kule nqaba. Ayibo, akusikho lokhu futhi. Pinky, luhlaza. Bekuyiphutha lakho. Cha, bekuyiphutha lakho. Cha, usuphushile. Cha, ukuphushile. Hayibo, ngiyethemba bazoba abangane ngemuva kwalokhu. Dasha, khetha isidlo esiluhlaza esilandelayo. Khetha isidlo esipinki esilandelayo. Ngifuna le. Futhi nalena. Ama-popsicles abukeka kahle. Dasha, udinga ukwenza ama-popsicles ngokwakho. Yini? Asenze ama-popsicles anempilo. Asikhohlise u-Alex noVera bese sishintsha le mibala emibili ukuze sijabule. Isikhathi se-blueberry. Manje asibafake bonke kufriji. Jabulela ama-popsicles. Ngifuna okupinki kuphela. Okuluhlaza kuphela kimi, ngiyacela. Kuhleka kamnandi. Oh no. Bafowethu, umbala awubalulekile neze. Cha. Ngoba oluhlaza okwesibhakabhaka nopinki bakahle bobabili. Lokho kungcono. Ngicabanga ukuthi bobabili bayaba nobungani. Hawu, bayaxhumana. Lokho kuyamangaza. Sawubona, Dasha, khetha isidlo sokugcina. Yebo, Dasha, sicela. Sawubona, Dasha. Yebo. Kuyahlekisa. Akumhleki. Vayike, okungenani manje sebengabangani. Ayike mngane, ake sihlanze lonke lolu daka. Kumnandi kakhulu, kuyamangalisa. Kumnandi kakhulu. Ngididekile siphi? Sekuyisikhathi somqhudelwano omuhle. Ukudla kwangempela kuqhathaniswa ne ukudla kwe-Halloween. Sizokwenza ipasta enongayo kakhulu. Ngamehlo. Iwashi liyashaya. Kuyajabulisa. Kuphi ukudla kwami? Into emnandi kunazo zonke. Ngingazama. Isikhathi se-dessert. Ukukhohlisa noma ukupha. Hawu. Ngifuna ukuzama lokhu. Ngizoqala ngalokho. Kuyini lokhu? Ikhandi ephaphayo ebabayo. Masizame. Ngingathola eyodwa. Yebo. I-flavor yama-strawberry, iphathi yama-chips. Amathandi balls ababa kakhulu, ababa kakhulu, ababa kakhulu, ababa kakhulu, ababa kakhulu. Kubabayo, kubabayo kakhulu. Ngingazama. Yebo. Ngiyesaba kakhulu. Ah, kubabayo kakhulu. Thula, thula. Kuyiswiti nje. Kubabayo kakhulu. Masizame lokhu. Strawberry. Izinswidi ezincane, ezinambitheka futhi ezithambile. Ivan, ngingazama lokhu. Yebo. Induku kaHarry Potter. Abracadabra. Boom. Ivan, inyosi. Isikhathi selollipops. Inhliziyo. Kumnandi. Trick or treat. Yebo. Ukukhohlisa noma ukupha. Kumnandi. Yahoo. I-marshmallow ye-Halloween. Oh, inamathela kakhulu.